Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Isize yaphenduleka imithandazo yabantu abaningi abebelokhu bekhale njalo ngentandokazi yomsakazi uTshatha Ngobe obese kuphele amaviki engazwakali omoyeni khona lapha emsakazweni Ukhozi FM. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke indawo elanibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwando. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Bafethu la isithi #road to 50,000 subscribers. Ngiyacela ke ukuthi siqhubeke njalo ngokusubscribe ngamandla siphinde sicindezele nebell mongasubscribe ukuze phela sikwazi ukufinyelela kuyona le number u50,000. Kanti ke namhlanje ngizokhuluma ngoTshatha Ngobe. Abantu abaningi bafethu bebelokhu bemangele bephatheke kabi futhi abangabathandi bakhe lomsakazi osakaza khona lapha emsakazweni omkhulukazi Ukhozi FM. Ukuthi ke ngazi kuzokwenzakalani ngekusasa lakhe njengoba besazi ke ukuthi ke umisiwe ke noma wamiswa emva ukuthi ke aba nesenzo esiphambana nemigomo yokusebenza kwakhe khona lapha emsakazweni. Kanti ke uSABC finally ke usuze walihlalela phansi lolidaba waphuma ke nesinqumo ukuthi ke kuzokwenzakalani ke ngalo ikusasa likaTshatha. Ngiyathemba ukuthi abantu abaningi bazoyijabulela ke yona lento abanye ke izobaphatha kabi. uSABC ke uqinisekisile ke ukuthi ke uTshatha akezokuzwakala omoyeni andukuba kuze kufike uApril. Bathi ke basicubungulisisile ke lesinqumo ukuthi ke bazoke bethi ke ukumisa njenge punishment kodwa ke uzogcina abuyile emva kwaMarch. Ekupheleni kwaMarch bathi ke uyabuya ke yena uTshatha. uSABC usukhipha ke istatement sokuthi ke ngo2009 ilawa khona ukuthi ke uqale uhlelo lolu lokuvotelwa kwengoma futhi ke kube nezinhloli noma ama auditors amonitor ukuthi ngabe ukuvotelwa kwengoma nakho konke akukhoni okuphazamisekayo noma okuba ke isandla semfene. Baqinisekisile ukuthi ke bona ke kunama auditors laphana asebenza ngokuyikhandla ukubhekelela ke imphumela engomeni esuke iwinile. Okusho ukuthi ke ngonyaka ka2005 kwakungakabibikho lokho kodwa ke bathi njengamanje yonke into ime ngomumo futhi ke benza sure ukuthi ama results noma imphumela kuba into efair akubi khona umuntu orojwayo. Base bethi ke udaba lukaTshatha balibhekile futhi ke base bekhulumisana naye ukuthi ke uzoxolisa khona lapha einkundleni zokuxhumana njengoba ke sike sabona osukwini la izolo ekwenza lokho umfoka Ngobe. Base bethi ke omoyeni sizoqala ukumuzwa emva kwaMarch okusho ukuthi ke uzobuya ngoApril. Ngasho ukuthi ke indaba ezimbi lezo kwabamthandayo nabe sebelambele ukuzwa iphimbo lakhe ekhona lapha emsakazweni. Kanti ke bafethu ke kunjalo ke sibonge kakhulu ukuthi ke ekugcineni uzogcina abuyile uTshatha noma ke kukhona abazophatheka kabi ukuthi kungani engabuyiswa kumanje njengoba vele bakhona asebelambele izwi lakhe. Mina ngintatheli ka YouTube ngizothanda ukuze uvu lakho ukuthi ke wena ucabanga ukuthi ke ngabe iSABC kanye noKhozi FM ilithathe ngezandla ezifanele yini loludaba lukaTshatha. Kanti ke asivele siqede le ndaba khona lapha kuyi comment section ngizwe ukuthi ke wena uthini. Mina ngintatheli ka YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi ke asiphinde sibambane evidweni elandelayo.